Uyafaneleka lo muntu. Lo muntu ugqoke mina phela. Mukelani ndoda. Yini ngempela inkinga yakho mfethu? Ugqoke mina impela ukusuka phansi kuya phezulu. Cha, nese ngikhalela kakhulu leli bhluku akalifake. Leli bhluku engilifaka uma ngihamba. Ngilifaka uma ngihamba leli bhluku emakelana nosuzodlala emakhaya. Ngile ngikudla mina. Wena kusho ukuthi uma ungakutholi ukudla la kuhlala khona kumele uzokubuza kumina ukudla. Ngitshele phela nothi kuthule mhlawumbe kulenga kumina ukudla mina ungakuboni. Hambe ngiyozibuka esibukweni kubona ukuthi kulenga bese ngikunika ke lokudla okufunayo. Kodwa yazini ufike kahle. Ufike kahle mhlawumbe mina naye sesikhipha ngizomtshela asi-organizele sizophuma angizokushisa ukhona. Kiwaphi? So what, Shebnani? Yeah. Nawe uyabona Mose. Uyazibonela. Ngoba ngithi ngibuza kahle nje umfo wami. Yabona-ke ngikucela kuwena kodwa ukuthi uhloniphe uJabulani ukuze ezohlonipheka nakwabanye. Uzohlonipheka njani uma ungakwazi ukumhlonipha wena njengomfana omdala? Kwenzakalani? Sunehala-ke manje okwazi ukuxosha lezi ngane ikubo phela nazo ekhaya. Kahleke wena Thando. Nawe mawufuna ukubalandela ungabalandeli kwami la. Yekisa ngiphathwa izingane mina. Ikwami la khale sami sicathula. Ngifuna ukuthi liphelele namhlanje ngingalitholi la kwami. Buya nje la ngifuna ukunithola ningasekho. Kade Sho Mbulazi. Khuluma ngimamele. Ya, imina sekunjalo. Good job. Manje senza kanjani? Uyalazi udaba wena. Oh, okay, hayi sithola kandawo. Uyayazi into ekumele uyenze. On top of me, they twagging, they twagging me, they twagging. On top of me, they twagging, they twagging me, they twagging. On top of me, they twagging, they twagging me, they twagging. Uyadela wena nobabekhaya Ubabulele mangcwabe anginababa ngihlala ukuhlupheka Uyadela wena nobabe Hawu yini uhamba kancane linde wena mina. Hawu yini? Yazi bengicabanga lana ukuthi nje uma singaya kuMantuli sengimana mfethu siyoxolisa mfethu uzosixolela. Ayi awumancane. Kunini isixolisa ngima? Usulake sibhizi axolisa ngima. UMantuli unenkani. Angisoze sasifuna ekhaya. Sisibone ukuthi siyaphi. Hayi bo. Kahle. Sokwenze njani? Solalaphi? Kumanje nje sodlani. Yazi ngicabanga la. Ukuthi uyajola? Awucabangi ngicabanga. Hayi hayi kahle kahle. Cabanga ukuthi thina siyokipita manje. Next ukipita kuzoba into yesikhashana sisahlele izinto zethu until sosixhatha sodlala kuyona. Yabo? Lalela ngitshele mina nje sisi wakho omdala yazani. Ukuhlala nendoda engakulobolile. Akuvumelekile lokho. Yazi njengamanje kusase right kabi kabi. UCheese Boy sakwazi ukuthi akufonele akudinge. Wakudla, wakushiya, uzofuna abanye abasha. Awumeke. Uzodela wena. Awungitsheleke, ngitsheleke wena ke ngoba uyabona. Uyabona ukuthi kwenziwe njani ngeke. Bona ukuthi kwenziwe njani kuwena. Yazi ngitshela ukuthi ngihamba nosisi wami lana, kodwa ngathi ngihamba noMantulu uqobo la, kodwa uyangiboza ngifuna isolution lana. Hawu, sophenduka umshumayeli phela uyangishumayeza phela wena. Haha man. Angithi uyabona ke, lalela sisi wami ke. Sengihamba, lalela sisi wami sengihamba. Awusale uzicabanga ukuthi ufunani, uthatha siphi isinqumo sokubhekana noMantulu. So mina I'm done. Cela ubonge ngithinta uma usufikile esokeni lakho. Khathele mina hawu. Kodwa dokotela uma ubheka nje lo muntu asekhona amathuba okuthi angalulama. Hayi kona asekhona amathuba okuthi engalulama. Kodwa ke nansi imishanguzo yakhe engimphathele yona ukuthi eyiphuze njengoba esekhaya ukuze ezokwazi ukululama kahle. Nisizile-ke ukuthi nimqalise esibhedlela kuqala bese-ke nimbuyisa-ke sizokwazi ukuthi simlaphele kahle ekhaya. Kodwa cha yena uyalulama, hhayi kona uyalulama uzoba right ngoba nayo imishanguzo le yakhe ngimbhalelile ukuthi ngosuku uyiphuza kangaki. Uzobe usubona-ke nawe la ukuthi-ke kubhalwe kanjani ukuthi uphuza kanjani, kodwa hhayi yena uyakhombisa ukuthi uzolulama. Yebo, hayi sizokwenza kanjalo dokotela. Kodwa uma kukhona inkinga ekhona ningifonele, uma kukhona okwenzakala kuyena ngizobe sengikwazi ukuthi ngiqhamuke ngizomcheck. Ngiyabonga kakhulu cha nisale kahle ekhaya nasi isiguli sethu sibe right. Ngiyafisa ukuthi ke silulame sibe kahle. Yebo, hayi nathi siyabonga kakhulu dokotela, nawe usuyohamba kahle. Luzoyishaya thina ayayinasimanga Luzoyishaya thina kusasimi Ubani manje loyo? Oh my God! Hey! Oh, welcome home, baby! Hey! Qabuza, qabuza. Mwah. Kodwa baby awusasho ngani ukuthi uthi uyenza isandla sami? Nami bengazi ngaze ngibe lana. Uzizakalile yazi. Okay. Mina I'm happy. Feel free. Be at home. Yeah. Fana ukuthi kwakho lana. Yes. Yeah mama, bengikukhumbulile. Ngisakwenza into ngisakuthola into ozoyidla yazi. Okay, ngiyabonga. Okay. Angijabule kodwa ukukubona. Hayi ngijabule ukukubona. I'm coming back mama. All right. Mama. Yes baby. Usase right kodwa? Yeah, we're right. Hey, you know, it sounds like you're not sure, but it's fine. Yes, I'm on. Okay. Oh. Oh. Wena. Umandlovu bazongibulala ngoba inestokfela. Ngithini le? Manje uzolokhu ungibangela umsindo lapha. Ngalezo zitsho ogeza lapha. Ha, uyangihlola yami. Wemalume. Kuyinini kani? Umsindo ngale nto yenzeka. Wengane khuluma nawe. Uma ungafuni ukugeza izitsha zami ziyeke. Ungazongihlangahlanganisa ngivele ngihlangahlanganiswe isitokfela. Awungitshele mave, iyakujabulisa wena yonke lento oyenzayo nje uthi uxosha iy'ngane kubo. Ulala kanjani kuthiwa uyaqhenya vele wena ngale nto oyenzile. Iyakujabulisa nje. Uthando, uthando, uthando. Kukwami la. Yabona lana kukwami. Kukhale sami isicathulo. Uma uzwa ngathi uyahlangahlanganela. Ungangilokothi mina. Songibhedela wena. Yazi ngiyafisa ngabe ukhona ubaba mina ngiyafisa nakho ngaba kukho nje ngaba anayo le nhliziyo eqinile. Sathane. Noma ungangishaya ma kodwa iqiniso iqiniso I'm sure ubaba bezozwela lezi ngane ngoba zisencane zidinga isandla somzali. Manje cha thina Wethando. Uphinde ukhulume nami ngale nto okhuluma ngayo. Uzokubona kwabo noSawuli. Ngane bolile. Bhedele. Nayi inkulu ibingimonela mu. Ayi nokhipha wakho obuyisa. Ayi sawu. Malume. Qoqo. Yethu. Malume. Bakhona nje kodwa la. Ngazi mina la ekhaya ngibashiye bonke bephelele bela. Hayi kodwa la ekhaya bayakuthanda ukuzulu ngazofuna ngibasebenzela umphakathi. Awunaso isipele wena. Oh, angikhumbuze yazi malume khona la jele kushiya khona. Awu. Awu bashana. Ukhona kude la. Oh, okay, ubheka ukuthi malume khona. Ya wena sho ngiyathemba ukuthi unolwazi lokuthi wonke umsebenzi unomphumela wakhona. Ha? Ungitshela Nangaqondile. Ungaqondile? Yini obuyiqondile wena? Nabe ngaqondile ukumbulala. Waqondile umbulala? Oh, inhloso yakho wena. Bokumhijack imoto bese uyambulala. Ha? Yini ngakhuluma? Ema imoto. Usukhuluma ngami manje Nhlonipho. Wena uhijacke umfazi wami imoto. Waso wamthinta ngesandla sakho. Kumanje umfazi wami ulwela impilo yakhe esibhedlela ngenxa yakho. Mfana wami ngifuna ukutshela ukuthi uhambe wrong namhlanje. Uthinte abangathinti. Damn it. Ha? Awungitshele wena. Bowutshela mina ngikhuluma ngani? Mina ngidubula umfethu washona. Oh! Wow! Bravo! Yazi wena uyisilima ngempela wena. Awungitshele wena. Bulala umfowenu. Yazi wena ubulwane nobunja. Yinto kahle kahle wazalwa nayo. Ungathatha inhlali bathathe uyibhekise kumfowenu. Uphila kahle kahle. Yazi wena uyisilima impela wena. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Yabo mfana wami. Inye kuphela into ekumele uyibonge ukuthi wena into engizoyenza kuwo uzophinda uyisole ukuthi wazalelwani. Mawubheka usazolulama nje kodwa simuke. Ish, yazi nami angazi ngempela manje. Sengiqala ukulahlekelwa yithemba nje manje. Yazi wayenza indaba umukelani, yazi wayenza. Yazi angingabazi nakancane ukuthi yonke lento isuke ngawe. Obhuti bami baxabana nje kungenxa yakho. Selokhu bazalwa uJabulani noMukelani abakaze bexabane baze bephakamiselana ibhamu kuze kuchitheke igazi. Yonke nje lento ingenxa yakho, angingabazi nakancane. Ongitshele ngempela mina Ndlu benzeni abafowethu beze belimazane nje. Hayi, namhlanje ngikhunjula. Bekwangikhumbula masinya kangaka manje. Sawubona sibani? Ukhona ngikwanele. Ukhona uwanele. Ukhona kwanele. Oh, ya. Kwanele. Okay, thank you. Kwanele. Yeah, babe. Ah, nangidinga usisi wakho. Okay, ngiyeza manje. Baby. I'm done with that. Anyways, you, let me leave it to you, ladies. I'm thirsty. Yazi mina ngiyatshela uzofika lana. Ngiyatshela ukuthi kubhizi. Ngila. Nawe uyaqafuqafu kubhizi. Ujulukile umanzi. Walala wena. Kahle. Phela kusimina yini loya? Kaphila manje Mina wena. Akho muntu ne? So, one last option yami nga decide ukuthi ngize lana ke. Ngisekhaya nawe uyabona mos. Yeah. Mina. Ngiyajabula ngoba usufikile akubona nesistress kanjani ngawe. Cabanga nesistress. Nginestress ngempela. Khanda shisa, insimbi ibamba ishisa. Ngibuze konjov kogatsha. Yebo, lethu kuzomele ngihambe manje. Uyasibona isikhathi esingaka ukuba bazongithethisa mina ekhaya. Awu ngeke mfethu Mpilo. Awukwazi ukusho njalo. Uyazi ukuthi la ekhaya ngeke ngikwazi phela ukusala ngedwa. Bonke abantu bala ekhaya abekho. Angeke ngikwazi uNkulunkulu wami ukusala ngedwa. Buka la ekhaya indlu enkulu hlala eduze namathuna. Ha. Phuma mina kuzomele ngenze njani ngoba mina ekhaya bazongithethisa uma ngingalalanga khona. I think ngine solution lesala. Lesala ifoni yakho. Uzofonela umakho ngimtshele ukuthi cela uzolala ekhaya namhlanje. Yebo sawona mama Mpilo njani? Ngiyaphila cha kusumpilo imini lethu. Yebo ngithi besacela ukuthi uMpilo ozolala la ekhaya namhlanje. Yebo hayi abekho bonke omalume umama umalumekazi bonke abekho. Angibazi ukuthi bayephi futhi ngisele ngedwa nje. Yebo. Hayi cha yabona asabi lutho yabona masizoba u2 ayikho into ezosinqoba. Yebo sengiyabona. Uthini? Uyafuna? Uzolala la ekhaya namhlanje. Ayi nakho-ke wena. Ayi uhlakaniphile wena. Washala nakho-ke. Hayi asidle la. Malume. Malume lazi. Uyazi ukuthi ngize ngacela ngisho uMpilo ucele ngigadisa kanti senibuyile. Bapho mabana malume bakubona. Ngiphethe indaba ezingazindlelani. Kunesigameko esesenzekile. Sekusuke kwadubulana ngabo omalume bakho. Ngikhuluma nje uJabulani usesibhedlela noma wakho. Malumekazi no, Thami uyadlala no. This cannot be happening malume ngiyakho. Malume wami uzoshona. Angeke uzoshona. Uyalulama ikhona nami sengimele nesibindi sokuthi ngikutshele. Ngibuya kuyena esibhedlela njengamanje. Kodwa yini le yenza umalume beze bedubulane malumekazi like ekhaya ningiphathiswe ngengane ngicane ngichazele. Akubalulekile lokho. Okubalulekile ukuthi uzokwenza ngabe ngini umalume wakho. Futhi-ke uyalulama. Yonke into izohamba kahle ungakhathazeki. Lalela-ke nsiswele, ngifuna ukukutshela into eyodwa-ke manje. Ngizokwenzela ifavor. Ngoba ngiyindoda enesirhe. Ngizokunika ithuba nje elincane lokuthi ufonele umndeni wakho. Ulungise wonke lamanyala owenzile nalamaphutha owenzile. Ngoba engizokwenza kuwe ngizokwenza justice for my wife. Nomndeni wakho-ke sewuzosala sewuba nenhlanhla nje ngoba ngiyacabanga ukuthi umndeni wakho awumdingi umuntu ofana nawe, inja eyisilima njengawe. Uzosho inamba yomunye welunga lomndeni wakho bese ukhuluma naye. Siyazwana? Khuluma! Thini nami? 165 485 04 04 90 90. Yeah. Hello. Sithando sami. Ucabanga ukuthi uzocasha uzokwenza phakade yini lapho khona he? Cha. Angibalekile sithando sami ngi. Wenzeni bukelani? Uyawazi umonakalo osuwenzile? Umfowenu ulwela impilo yakhe la esibhedlela kungenxa yokuba bukelani. Ma. Uchaza ukuthini? Usho ukuthi umfowethu usaphila. Uyayazi inkinga osungifake kuyo. Kuyimanje usisi wakho ubhema mina ngayo yonke lento. Ubeka mina njengomuntu omubi. Lalela sithando sami. Ngizobuya la verse. Ngizolungisa yonke inyakanyaka engenze lapho. Yazi unenhlanhla wena. Wena lakini likubhekile wena. Likubhekile. Kodwa lela la angiqedile ngawe. Uyangizwa? Ngizokwenza justice for my wife. Ngizokunika ithuba lokugcina ukuthi ukhokhe umoya nje osukwini lwanamhlanje. Seswana. Thuba lokugcina lokuthi uphile. Kodwa into engizokutshela yona ibani. Lothi lishone la kusasa. Uzobe uthwele umhlaba ngesifuba. Ciao. Kwanyaka zidolo kwesomkenke kwesomkenke kwanyaka zidolo kwesomkenke kwesomkenke kwanyaka zidolo kwesomkenke kwesomkenke kwanyaka zidolo kwesomkenke kwesomkenke. Hawu, Sibari. All right. Hello. Sibari, all right? Yeah, empeleni bengithi ngiyokha amanzi. Yeah. Manje songicisela ngothando lami. You're the part of me, you part of me, part of me, you part of me, you part of me, part of me. Bathi igqom ingoma yeduma, angidlali igqom lapho, angidlali igqom lapho. Ezitheni ngizokuvikela, hlala nami ebusuku ngizokufuthumeza, lala nami eshuya uyangihlukumeza, uzitshela ngami lothando lemali olenza singanaki wasithanda ngenani. Hawu, ubhala ngoba namhlanje? Oh, ngibhala usezulu 2 ngo-11. Hayi, usezulu ngiqala ngo-8, so ngifake ngibhale mina usezulu 2 qala ngo-11. Hawu. Uyazi ukuthi uletha. Ngicela ukuthi nje yonke le nto eyenzakalayo ngicela ukuthi ungayithathi uyifake ekhanda. Wena nje ufocus ephepheni lakho uyabhala and uyibhale kahle. Kodwa malumekazi yazi ngiyazibuza ngiyaziphendula ukuthi yini le eyenza ukuthi umalume dubula umalume. Anti akubalulekile lokho, okubalulekile nje ukuthi wena uyobhala futhi ubhale kahle iphepha lakho. Ma. Ngicela ukuxolisa bandla indlela engikhulume ngayo izolo kuthi ngoba nami nje ngisuke ngadinwa ubona usisi bami abancane behamba la ekhaya kodwa bengafanele ngikhulume ngaleya ndlela ngiyaxolisa bandla. Hey Thando ngane yami angizizwa nje kahle namhlanje. Angizizwa kahle ngempela umoya wami nje uphansi awungeke ngithi ucambalala kancane. Awungivalele umnyango lapho uma uphuma. Hey. Hayi khona. Give me another chance. Give me the second chance. I swear to God, I change. I learned from my mistakes. I deserve another chance. I deserve a second chance. I deserve another chance. I deserve the second chance. Yo sisi, unjani kodwa ujabulani namhlanje? Nangu nje phambi kwakho. Nawe uyazibonela lapho ungani ubuza mina. Azini sisi, ngicabanga ukuthi ngcono vesane nje uhambe uyogeza and then ngizosala ngimnakekela ujabulani. Mhlambe nokukhathala kuzophela cause ngiyabona nje manje ngathi ukhathala. Oh, usufuna ukungixosha? Ufuna ukusala kahle umqedelele la umfowethu ungasekho? Awenele yonke lo monakalo obusuwenzile ngoba umfowethu ulele la nje kungenxa yakho. Ntombazana, ngicela ukuthi uphinde le nkulumo kade uyikhuluma njengoba ngila ngaphandle ngoba ngiyizwile phela. Angithi nawe usho kahle ukuthi ngizwile pho indaba wathi angiphinde wazongenza isilima nje nawe. Ngiyakubona. Ngathi udelela impela futhi ukuhlaza uqhuba intwana ngewisa. Lalela. Wena mina enhle. Cha, imina mina enhle. Oh, wena mina enhle. Lalela ke mina enhle. Nginemibuzo embalwa engifuna ukuthi ngikubuze yona la estation ngakho ke ngicela ukuthi sihambe nawe nje khona manje. Ukuze ngizothola impendulo khona manje. Bhuti wami ngicela ukuthi ungiphe u-5 minutes njengamanje. Anginaso Udaba isikhathi. kumele silukhulume nosisi. Anginaso isikhathi eside. Ngizolinda nje kancane la ngaphandle. Ngobe bengikade ngifonele umukelani. Usumisele ngokubuye ezowulungisa wonke umonakalo akawenzile. And besethukile etshela ukuthi uShabulani ushonile. Ithini inamba kakufonele ngayo? Namba ngifonele ngayo nansi iyo le egcina ngo-73 eqala ngo-072. Lungile sisi ngizokubona. Ma, ngithi nali itiye ngikulethele lona. Oye baba, Ngibona nje ukuthi ukhathele. Eish. Ma, ngiyaxolisa. Yibona nje uma ungangixolela nje ngizoba right nami. Ngiyacela. Kodwa Thando, kade ngikuxolele mina. Ngidlule kudala nje lapho ngane yami. Ngidlule kudala kade ngikuxolele. Njengoba bengishilo-ke nje ukuthi umoya wami uphansi. Angizizwa kahle namhlanje. Ngathi khona into engizoyizwa. Kodwa hhayi ngizoba right. Hayi ma, ungacabangi kakhulu mhlambe ngoba izolo laludiniwe. Ngizoba right ngane yami. Khululeka sisi kade ngikuxolele. Ngiyabonga ma. Sengikushiyele ngizokubona. Dad. Hawu. Nkulunkulu wami ngiyabonga. Ozosenzela umusa. Mntakama usuze waphaphama, yazi bese ngiqala ukukhathazeka. Hey. Akufani dad. Ukululama kwena. Ngizolulama. Ngizoba ngcono. Yikho nje ukuthi kumele ngiphume la dad. Ngiyofuna umukelana. Hayibo. Bhuti uyomfuna kanjani manje umukelana? Akusiye lo muntu okubekela ukhona njengamanje. Dade, umukelana umfowethu. Igazi lami uqobo lwalo. Noma ngathi unginyathele kanjani, akusoze kwajika lokho. Futhi nje kunomuzi ongazibekile phansi ongibele kusobala ukuthi umukelane la kakhona usengozini. Ngakho ke kuzomele ngiphume mntaka baba ngiyombheka. Cha ngiyakuzwa mntaka ma. Kodwa nje kusenjena nje safanele ugcine ekuthenini uzuphole. Ungaqali nje usukela embhedeni usakudinga ukuthi uzululame kahle. Umukelana uzoba right lapha ekhona. Hayi. Ngiyakuzwa dade. Yazi ngathokoza uma ngathiwa ungitholela nje enye yezithelo zemvelo. Kakhulukazi iwolintshi. Usungaliphatha ke ne-apula. Ngiyacela dade nakho ngizoshona indlala. Awubadlisana umntaka ma. Uthi ngiphuthume ngiyokuthengela ukudla nanhliziyo isavulekile. Ngizosale sengikuphathela nama-fried chips nojuice ngiyakwazi vele uyathandela. Ngizobuya nje manje. Phuthuma mntaka baba. Ngiyabonga. Hey. Mose kababa. Ngizocela usizo nje oluphuthumayo bafowethu. Umukelani uthunjiwe la ndlela thizeni. Ngibe nokudubuleka nje bafowethu. Eish. Mfowethu ngicela nawo le ndaba le ningayithi vuka uyikhehla. Angifuni likhathazeke nje. Ngicela kuni ukuthi khona inamba la engizonithumelela yona. Ngizocela ulontuzana. uThemba ukhona lapha. Ya ngizocela ukuthi uThemba nawe uyamazi uThemba ukuthi umuhle kulezi zinto zokuxhafaxhafa bobuchwepheshe. Ngakho-ke ngizocela ukuthi etrace indawo abafonele kuyo ngale nombolo engizokusendela yona. Ngakho-ke impela nakanjani la umukelana kakhona lapho. Mfowethu ngifise ngabe ngathi sikhona isikhathi sokukunabela lonke udaba. Kodwa kona umukelana usengozini la kakhona. Phuthumani bafethu, ngiyacela. Naso. Sheshe wathuka. Ya, ntombazane. Ntombazanyana. Sewufikile ke la. Wangqengqetshela. Lalela ke ntombazane. Njengoba usulana kasidlali la. Kusemthethweni la kuyasetshenzwa. Awusho ke. Kungani ningazange nifonele amaphoyisa uma nizwa ukuthi napa abantu bedubulana ebaleni nikhona endlini? Nathula nje, nazindela nahlala nje endlini. Awungitsheli iqiniso. Sasisendlini nje sasisizwe ibhamu. Sathi mase siyaphuma samfica uJabulani sedindilizela lapha phansi. Sabona ukuthi kungcono sithole usizo lokuqala kuqala uma nje sithinta amaphoyisa. Hayi, imhlola. Akwazi phela ukuthi naningahlala nje endlini nizindele. Nibone ukuthi impi isemagcekeni, nisizwe isibhamu siqhuma futhi abantu bedubulana egcekeni, ningaboni lutho, ningasoli lutho futhi. Phezu kwakho konke futhi kungabi khona nje. Umnyakazo eniwenzayo akwazi. Chaza ntombazana. Sasisendlini sezwa nje sekuqhuma ibhamu. Thina saphuthuma sasiza umsindo webhamu. Uyazi? Angithandi ukuhleka, qoywe eduze. Funa noma kuthiwe beqhunywe kude bengendlela qho. Uyazi kucacile kusobala ukuthi le nkulumo oyikhulumayo nje hayi amampunge lawo. Didisa thina njengomthetho. Uyadlala. Ucabanga ukuthi siyadlala la lo mdlalo wenu wama-2K wama-Dragon Balls no-Ben 10. Akubona o-stupid dog la. Kusesiteshini siyasebenza la. Khumbula-ke ntombazane ukuthi njengoba ngisho ukuthi ubufakazi sinabo futhi siyabuqopha njengoba nje sinawe la futhi bukhona nobuqoshiwe. Yazi uyambona lo sisi olapha esibhedlela usitshele konke akwaziyo nolwazi futhi oluphelele lokuthi wena ungumsusa wayo yonke le ngxabano yokudubulana kwabantu bandawo. Ngakho-ke kuyokusiza ntombazane ukuthi uchaze konke ungashiyi lutho. Yangizwa ntombazane. Babesho njalo, mina ngikwazi-ke lokho. Sewuyakwazi-ke manje. Angithi ngizwe. Angifuni ungene ngapha kuphume ngapha. Sewuyakwazi-ke manje. Kuyokusiza-ke ntombazane ukuthi lolwazi esinalo esilitholile uphinde futhi wena usengezelele omunye ulwazi phezu kwalowo esinalo ngoba kungenjalo siyokuthatha sikhonje kulutho bese sithatha iy'khiye siziphonse olwandle. Kwanamhlanje nje kungenzeka ungabusabuyele ekhaya uhambe uyohlala noza kuyini abantu engawo la esitokisini. Ngakho-ke khuluma. Angazi lutho. Hayi uzokwazi. Nginosuku lude for wena. Futhi nesikhathi eside kakhulu. Ngakho usazochaza. Kamnandi lana yo. Kwaze kwamnandi sami yo. Kwaze kwamnandi. Ngiyabonga kakhulu. Wasenzele ubumnandi yazini. Wasenzele ubumnandi yazini. Noma inini, noma inini kunina. Hayi lo ngenza. Manzi itafula. Exactly, girl. Exactly, mom. Yini manje mama? Ah, bheka-ke manje hayi. Kodwa phela hayi akunani. Ayikhali mama. Akhali. Ayikhali. Ngilanda utshwala-ke manje. Ngiyaswipe manje. Ngiyaswipe. Ngiyaswipe. Lo sisi wakho uma ukuthi uyayi-approve leyo hayi ke. Nje abushe, abushe. Tonight, tonight. Oh, hayi nani nani mama. Nani. Inkambo yakho. Ngiyazi. Ngiyabulanda ngibuya nabo. Nabo girl. Abushe. Nase. Mnyango, mnyango. Tonight, tonight. Cheers to life. Hey. Ah, wena my sister. Hayi, kahle kahle wena usenzile usuku kahle kahle ukuthi uthini. Fika nje sibari. Asifika. Hawu. Asho leyo nto. Ayeka ke phela kodwa sisi wakhe ke nawe ngoba uba mude kangaka manje. Ngicela ukukhuluma nosisi wami. Wo, wo. Ya, ukuthi kuze hawu sisi yazi bengeke ngitshele lento leni izolo. Hayi. Besingeke bengeke kulunge leyo ngizongilwisa usisi wakho. Ya, ngikho into ethi ngifuna ukutshela yona the time wena uzofika ukuthi uzofuna usisi wakho lapha endlini. Ayi. Ayi ya ngizwa. Khona into ofike wayenza la kumina ngaphakathi. Ayi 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 ngeke. Ayi ngikuthandile mina sisonke. Ayi ngikuthandile. Hayi hayi zobo into asibusisana isipari sami ngiyabonga into elana awuyazi. Ozosibusisa ozosenzela ubumnandi. Ongayazi isiphihli. Kanti usithanda kangaka. Asikho isidingo sokubonga. Asikho isidingo sokubonga. Hawu. Kenzela nina lana. Hawu. Awudansa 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 awudansa. Ufune ukwazi nawe nje ey kodwa ngisakhala kodwa ke. Na. Ayi nawe uyabhora nawe. Ayi. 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 Asha. Asha. Man. Khona ufuna ukutshela yona. Ncane. Ngithi mina ena Uthini? Uthini? Uyahlanya yini wena? Uyahlanya? Usuyagula yini? Ngenzeni kodwa ke manje? Ufuna ungiqhatha nosisi wami? Wenzani? Saphuzi manje. Yini lokho wenzani? Anani? Nenzani nina bobabili? Akusiyona into yakho wenzani? Wena Lalela mfethu, mina bengithi ngiyamdelela. Kwenzakalani? Uqhatha nosisi wami wenzani? Lona. Ah, usefuna ukona yonke le. Imina futhi. Ufuna ukuyona. Imina futhi. Ngiyamhlebela nje mina usisi wakho. Yini lento? Indoda yami. Wenzani lutho? Wenzani? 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 Yami. Wenzani? Lutho yena. Sakula yini? Why ufuna ukuqhatha nosisi wami? Yini inkinga yakho? Yini? Sekwenze njani? Hayi. Ave seyithola kodwa bafethu. Ave seyithola bafethu. Aningisize. Hayi mangibulala. Mangibulala. Buka buka buka. Cabanga kodwa Nkosi yami buka. Ngenzeni? Awemanga.